Sasho sangena thina singalala endleleni anazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Umhlathuze ushaye kudume lwengozi ngephini lemeya. Imathu igxeke inyunyana ngepolitiki. Kanti bakhala ngolwezindlu emahlongwa. Nina bendlove namandla indaba ze1KZN TV zifunda uphilano kaCebekhulu. Sanibonani. Imeya kaMasipala waseMhlathuze uXolani Ngwezi uthi bagqeme kudume lwengozi ngokudlula emhlabeni kwephini lakhe kulo Masipala uChristo Bota emva kokugula kwesikhashana. uNgwezi ukuveze lokho engxoxweni ekhethekele neziko lezindaba kanti ethweswa kimiyezana esikhungweni semfundo ephakeme Ongo eDlangezwa eNyakatho neLikamthaniya. Usekela Chancellor University of Zululand uProfessor Nokuthula Kunene uthi iziqu zobudokotela zisayindlala keNingizimu Afrika ngakho-ke kusekuningi okusamele kwenziwe ukukhulisa isibalo sodokotela kuleli. uKunene ukusho lokhu ekhuluma nabezindaba ngesikhathi kuqhubeka umcimbi okatheswa iziqu abafundi ngemikhakheni eyahlukene kule nyuvesi. Uthi-ke izwe lisadinga kakhulu abantu abanolwazi namakhono emikhakheni ehlukene ukuze kuthuthukiswe izinga lempilo, imfundo kanye nomnotho. Siyajabula kakhulu and siyabona cishe ngonyaka ayakhula ama graduates ethu, generally in numbers, but also nangama postgrad siyabona na ukuthi ayakhula, so we are hoping ukuthi sazoqhubeka umsebenzi umningi wenziwe omningi kodwa usemningi futhi omunye ukuya phambili. Kunama PhDs empeleni manje ama PhDs iSouth Africa isawadinga kakhulu ama PhDs ngoba asikakafiki ngisho kule number eyabekwa ukuthi kufuneka sibe nawo ngonyaka sonke nje as a country. So wona cishe ase nayo ichance yokuthola umsebenzi uma ephuma nje kuba khona la ithathwa khona. But okumqoka ngathi ngeUniversity of Zululand ngawo ama PhDs njengoba niwalalela nama citations abo is ukuthi manje iuniversity yethu is becoming an African university. So even some of their topics niwalalela yakhuluma ngempela nange indigenous knowledge, izinto leze kade zinganakwa. uKunene uthi ke lo mcimbi wokutheswa iziqu ungenye ngezindlela yokukhuthaza nalabo abafundi abaseza ngemumva ukuba abafundi bazimisele. Uthi ke University of Zululand isikhiqizeke abafundi abasezingeni eliphezulu esingabala kubo oJudge Raymond Zondo, uBlade Nzimande kanye nabanye abaningi. Ingane zethu ziqashwa everywhere kudependa ngokuthi yina abayenzile, but sihlangana nabo kuhulumeni, sihlangana nabo izolo nje bekunomunye usebenza eMoses Kotane kwaDHT sihlangana nabo endaweni eziningi. So labo abaqashwayo ngempela bayayithola imisebenzi and very valuable jobs. So asikhali ngokuthi ingane zethu mayiphuma umsebenzi azutholi or azazi, they are very much equipped. Omunye ke abebetheswe iziqu namuhla kubeke imeya kaMasipala uMhlathuze uXolani Ngwezi otheseke iziqu ze-Honours in Development Studies. uNgwezi uthi kubalulekile ukuthi abantu baqhubeke nokuzithuthukisa ngolwazi ukuze bakwazi ukukhola ngendlela efanele. You say during the times of apartheid, umntwana established a slogan, Education for Liberation. And that was actually endorsed by Dr. Mandela, who said it is only through education that a son of a miner can become an owner of the mine. Therefore, whether you are a leader, noma umuntu nje, an ordinary member of the community, education is very important. These two great men bakubona ngezikhathi zobumnyama ezweni ukuthi imfundo ibalekile, singazikhululeka ngempela, sikhululeke nangokomnotho uma sizimbandakanye kakhulukazi sifunda usuku nosuku. So to all the leaders out of their busy schedule, I will encourage them really to go to school. Estabeni ze1KZN TV nginguSamkeliswe Nqulunga ngibika ngisedlangezwe ongoye. Inyunyana yabasebenzi bakaMasipala imathu ngaphansi kwenkosi ilanga libalele ithi kayihambisani nokuthi izinyunyana zabasebenzi zifaka inhlelo zepolitiki ngoba lokho kungaphazamisa ukulethwa kwezidingo zomphakathi. Le nyunyana ke singathi umkhuleko wokukhumbula labo ababengabasebenzi bale nyunyana ke eminyakeni eyedlule kusukela ngonyaka u2016. Imathu ke iphinde ke yabungaza ke iminyaka engama-30 yasungulwa kanti lo mkhuleko bubanjwe ke edolobheni laseMjezi. Inyunyana yabasebenzi bakaMasipala imathu ngaphansi kwenkosi ilanga libalele
Isingathi umkhuleko ukukhulekela laba abangasekho emhlabeni nababengamalunga ayo eminyakeni edlule. Lo ngusihlalo walenyunyana othukela uthi lokhu bakwenza ukukhumbula oza kwabo njengoba zingasenziwe izinkonzo esikhathini esiningi zokubakhumbula abasebenzi uma bedlule emhlabeni. Kwethuke basimemile ukuthi bazokwenza isikhumbuzo kuwo wonke amalunga kaIMATU adlula. Mhlambe lokhu kuphoza i-challenge nakumqashi eminyakeni edlule bese sibe nakho ukuthi uma kudlula ilunga nje ebelisebenza njengoba phela mase sisebenza we become a family bese umqashi enza memorial service yomuntu nomuntu lo osuke eshonile. Kodwa akasakuboni lokho msaka. Lenyunyana iIMATU ithi ihambisani nokuthi izinyunyana zabasebenzi bakamasipala zifake inhlese zepolitiki okanye sicheme namaqembu ezepolitiki ngoba lokho kungaphazamisa ukuletha kwesidingo zomphakathi. Kanti iveza ukuthi yingakho yamukela bonke abantu ngaphandle kokubheka ukuthi bayiliphi iqembu. Independent municipal allied trade union so asi-affiliate hence simukela wonke umuntu osuke efuna ukujoyina inyunyana ngaphandle kokuthi uma sengaphandle komsebenzi usonta kuphi. Esikumeleke is to advance i-interest yabasebenzi ngaphandle ukuthi sifake any political affiliation noma ezinye izinto ezifuzele. IMATU ke nje ayihambisani nokuthi sithathe izinto zangaphandle zepolitics ilethe ngaphakathi. Kodwa ke siyazi ukuthi njengoba sisebenzela this local sphere of government ikhandwa amakhansela ehlanganisa all political parties. So mase sila imandate yodwa is to do a service delivery. IMATU ithi kubukeka zisaningi izinselele ezithinta umqashi nomqashwa ngaphansi kwezimo ezahlukene. Lenyunyana ithi ezinye zezinkinga ezidinga izinkantolo zabasebenzi uqinisekisa ukuthi umqashi wenza ngendlela efanele. Esisebenza ngaphansi kwazo azizinhle nakakhulu azigculisi umqashi kwe athi 10 plan eye ezintweni eziningi edinga ukuthi kumele ube nabameli babasebenza ama-shop steward aqinile ukuthi akwazi ukuthi alisane nalezo zinto. Hence kunemithetho ebekiwe e-Labor Relations Act or Basic Conditions of Employment. Leyo mthetho neminye including i-collective agreement lena ke eyiBhayibheli esilawulayo umqashi nabasebenzi ukuthi bangagcina abasebenzi amalungelo wabo etholakala esexhaphazeka noma eseviolatewa ngendlela ethi. Izimo njengamanje angikusho azizinhle mhlambe kulesi sikhathi samanje. Lenyunyana iphinde yabungaza iminyaka engama-30 yasungulwa. Izindabeni z1 TV bekuThabani Maphumulo MJZ. Zibalelwa kwi-18 izindlu zoxhaso ezakhiwa kuhulumeni zangaqedwa. Ezinye zazo ke zineminyaka emihlanu, ezinye ke emibili endaweni yaseMahlongwa ogwini oseningizimu KwaZulu-Natal. Umndeni wakwakhwela kuyona le ndawo esigodini saseMgobhozini kwathi 18 ngaphansi komasipala kuMdoni uthi sinzima ke isimo abahlele ngaphansi kwaso njengoba indlu yabo yoxhaso sekupheleke iminyaka emibili ingaqedelwe. UNokuthula Khwela uthi uma kunetha noma kunomoya balalo benyoni ubuthongo njengoba indlu yothayela abahlala kuyona ivuza futhi basabela nokuthi ngahle iphephuke uphahla. Izibalelwa kwi-18 izindlu zoxhaso lwahulumeni ezakhiwa zashiwa kanje endaweni yaseMahlongwa kuWard 18 ngaphansi kwamasipala uMdoni. Okuhlalukile ukuthi imindeni kuyiyona edinga kakhulu lezindlu ihlele ezindlini ezingekho esimeni esigculisayo aziphephile kakhulu uma imvula inetha noma kunomoya. Umndeni wakakhwela uthi sekuphela iminyaka emibili lendlu isele kanje ingaqedeleliwe. Umxhaso wafika saba nethemba ukuthi hayi soba right sizophuma ngoba kuze kumanje endlini indlu yanetha. Uma naye uhlala ebalisa ethi indlu iphela cause bafika la bezochecka bahamba kanjalo bangakhuluma lutho. Indlu iyanetha le ndlu le ela amanzi mangabe kunetha imvula angena ngaphakathi sekuze kwabhodlo kanje kwabhodlokile la. Bathi sesiside kakhulu isikhathi ngakho bacela ukuthi indlu iqedelwe. Siyacela nje bandla ukuthi bawuqede bakhe indlu baze bayirufa bayiqede. Ngakufana ukuthi siphele sekude ngakuphela ulumile kodwa asazi ukuthi kulindeni. Singajabula kakhulu mangabe indlu beyiqeda umsebenzi wabo. Sikwazi nathi sithi uma sivota sivotele into esiyibonayo ukuthi bayasisiza.
Ilunga lomphakathi lithi kade babeyigqigqa indaba yalezi zindlu zoxhaso ezingaqediwe. Esicelayo ukuthi uhulumeni njengoba kade sasokusigqigqa kuyena sekuphele ngisho u4 years kuya ku5 years sokusigqigqa kuyena. Siyacela ukuthi abuye phela azoqedela nazi izindlu zabantu ngoba kunabantu ukuthi malina izulu balala bemile balala njengenyoni. Ziningi ke izindlu ke ezinaleso simo kule ndawo semahlongwa ngingeke ngizibale ezale kodududu ko what 19 ngoba kahle ziningi. Njengamanje kodwa le mahlongwa khona basele nezinamba ithemba basenalo ukuthi uhulumeni uzobuya buye. Uthi bathenjiswa ize. Khuluma kahle ke la ngoba imhlangano sayihamba kodwa sithenjiswa ize mhlambe ngelinye ilanga mase sihleli phansi ngoba ngibakhumbuza phela ngemhlangano esike sahlala phansi nayo belokhu bethembisa kodwa kuphelile isikhathi mase abantu bephele naye ithemba lokuthi lezi indlu zoke ziphele. Abantu basele nezilab ezingenziwa lutho futhi akubuyelwa kubona. Iqhuba uthi akufisayo ukuthi kusizakale lemndeni. Ela ukuthi uma ukuthi bakhona abangasiza lemndeni le esibukayo thina ukuthi ilala obenyoni izulu malina noma kunomoya. Sicela noma yibaphi osomabhizinisi abangakwazi ukulekelela leyo mndeni. Uma ngizoyibala izindlu ezisele zingenayo iroof ziyabalelwa la ko 15 kuya ku 16. Imizamo yokuthola izimpendulo kumnyango ukuhlaliswa kwabantu esifundazweni iphunzile njengoba imiyalezo abathunyelelwe yona bengazange bayiphendule. Lo mbiko benuwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZN TV ngisemahlongo. Ake sithi ishelele itolo nenabesilo siyabuya futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Umhlathuze ushaye kudume lwengozi ngephini lemeya. Imathu igxeke izinyunyana ngepolitiki. Kanti bakhala ngolwezindlu emahlongwa. Umhlazi wezomnotho ozimele ngaphansi kwe-South African Financial Education Academy uSiboniso Mtshali uthi ukuqiniswa kwemikhankaso kweseka kosomabhizinisi abasakhulayo kanjalo nokuguqulwa kwemfundo yakuleli kungaba ngezinye zezixazululo odabeni lokwanda kwesibalo sabantu abangasebenzi kuleli izwe. Usho kanjena ke landela udedela kwezinombolo zalokhuza ikota ke yokuqala kunyaka u2026. Ichazwa njengengekho mihle imphumela yocwaningo labangasebenzi kuleli njengoba abakwa-Stats SA besanda kumemezela ukuthi ke sihlezi ku 32.7% esabangasebenzi. Umhlaziyi wezomnotho uthi ke ukwesekwa ngendlela kwamabhizinisi amancane kungaba ngezinye zezixazululo. Into nje esingayibeka njengesixazululo yokuqala kulesimo se-unemployment ukuthi osomabhizinisi abancane abasekwe. Okwesibili nabantu bafunde begogode noma besebenze bethole experience ayibe khona indlela yokuthi uma amathuba emisebenzi elahleka bezame ukuqala amabhizinisi alento vele bebeyenza. So lokho kubalula ngoba isipiliyoni banaso sengaba ukuveza noma ukuziveza emphakathini ukuthi njengoba bengenza lo msebenzi manje sengiwenza ngizimele. Kodwa futhi nakhona ngeke kube lula uma ukwesekwa kosomabhizinisi abancane kungaveli kuhulumeni. Ngekota yesine ngonyaka wedlule besihlezi ku 31.4% lesibalo ngokwabe-Stats SA ingu-345,000 imisebenzi elahlekile nokholeleke ekutheni abantu abangu 8.1 million basale bengenamsebenzi. Kunemfundo othola ukuthi ke imarket eyayisekho. Izinto ziyaguquka nezikhathi ziyashintsha abantu bayagogoda kodwa sengathi no department wezemfundo kungakhona la o reviser khona sikhuluma ngo AI manje sikhuluma ngechwepheshe besimanje manje obushintsha izinto ngesivinini esikhulu. Nathi kumele njengamanje sibe sifaka imfundo ezodingeka eminyakeni emihlanu naseminyakeni eyishumi. Hayi imfundo mhlambe yayidingeka eminyakeni eyishumi eyedlule ngoba lokho kwenza ukuthi amathuba ukuthi idingeke manje abe mancane ngenxa ukuthi amathuluzi nobuchwepheshe besikhathi samanje buguqula izinto eziningi. Yize lezi kuyizindaba ezingezinhle kuvele ukuthi isifundazwe iKwaZulu-Natal sihamba phambili ngamathuba omsebenzi njengoba sikwazile ukukhanda imisebenzi ebalelwa ku 6,000. KwaZulu-Natal
ngokwezemisebenzi nangokweinfrastructure kuyasetshenzwa kakhulu. Siyabona imigaqo yonke iyalungiswa, iyandiswa, iyanetshwa. Lokho nje kukodwa maningi amathuba okwavulayo esikhathini samanje nokuyinto esiyincomayo. Ngeke sikufihle ukuthi sibona nemibhikisho emelene nabantu bokufika bangekho kulelizwe ngokusemthethweni futhi asebe occupy indawo zokusebenza njenge CBD, okwenza ukuthi mhlambe nabantu abafisayo ukusebenza nokwenza izinto ezifana neziphaza ziningi inkulumo ekhona ukuthi sekunabo ukufika babaphazamisayo, kanti umnotho omkhulu lo okufanele ngabe uyavikelwa futhi umnotho ungaphumeli kakhulu kwamanye amazwe kodwa usecurity ngaphakathi. Lokho kuzoyikhulisa kakhulu iNingizimu Afrika. Ukhumbula ukuthi amanye amabhizinisi abantu abaqhamuka ngaphandle futhi abalelizwe ngokungekho emthethweni awayikhokhi intela. Sinyikwele ku 3.9 million isibalo sabalahlekelwe yithemba lokuthi ke bayoke bayithole imisebenzi. Esindabeni izi1 KZN TV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Uhulumeni wakuleli usuqinisekisile ukuthi uzoqala ukutholakala ngomhla zi-5 ngenyanga ezayo nonyaka kumjovo wokuvikela HIV usekunesikhathi ke kukhulunywa ngawo. Lokho kumenyezelwe kongqongqoshe ezempilo kuzolonke uDkt Aaron Motsoaledi ngesikhathi ethule isabelomali somnyango wakhe ePhalamende eKapa. INingizimu Afrika engelinye lamazwe anesibalo esiphezulu sabantu abaphila negciwane le-HIV nokuhlezeke kubeka ke engcupheni nabanye ukuba ke besuleleke uma ngabe bengazinakekeli. Umnyango wezempilo usumemezela ukuthi kumjovo wokuvika i-HIV obizwe lenacapavir uzoqala kokusetshenziswa mhla zi-5 ngenyanga ezayo ezikhungweni zezempilo ezikhethekile ezweni lonke. Ukuqala kokusetshenziswa kwalomjovo kungeminye ke emizamo yokulwa nokutheleleka kwabantu ngaleli gciwane. Umnyango wezempilo uzobe kuqala kuhambisa ke imjovo ezikhungweni ke ezingamakhulu ka-360 ke ayisithupha 360 emasontweni amabili azayo. Kanti ke izikhungo ezikhethiwe ukuthi ke zihlomule kulolu hlelo lokuqala yilezo ke iseyifundeni ezinezibalo eziphezulu zabahaqwe yileli gciwane. Kuzobhekelelwa kakhulu izingane zamantombazane, intsha yesifazane, abakhulelwe, kanjalo ke nabancelisayo beabadayisa ngomzimba, kanti futhi ke nabathandana nabo ubulili obufanayo nabo bazobhekelelwa phambili. Kulindele ukuba ke kuhlomula abantu bendawo kuphinde ke kukhuliswe nomnotho wasemphakathini wasenkandla enyakatho kwaZulu-Natal. Umjaho wamahasho waminyaka yonke osingathi kuyona le ndawo esenyakatho nelikaMthaniya owaziwa ngokuthi ke inkandla May. Lokho kuvezwe ke imeyalo uMasipala uNonhlanhla Nzuza engxoxweni ekhethekile neziko leindaba. Ubhekwe ngabomvu umjaho wamahasho waminyaka yonke owaziwa ngenkandla May ozokuba ke ngomgqibelo omhla zi-23 kwephezulu endaweni kaNontshiza enkandla enyakatho nelikaMthaniya. Lo mjaho waminyaka wonke usudonsa amehlo abaningi kanti futhi ke ufukula nomnotho wendawo ngokusho komasipala wendawo. Intokozo kakhulu ke kuthina njengomasipala wasenkandla ukuthi umnotho vele uyangena enkandla. Siyazi ukuthi umphakathi wakithi enkandla into abayibheke kakhulu amathuba omsebenzi. Umasipala omncane ongenawo amathuba omsebenzi angako kodwa sinalo uhlelo thina silenzayo ngohlelo laka LED ukukhulisa kosomabhizinisi oyimele yedwa abayimfela ndawonye kuningi sesibalekelele ngakesifisa ukuthi nangalo lelo langa labo somabhizinisi bazobe bekhona nabo bedayisa bekwazi ukuthola futhi nenzuzo. Izitolo zethu zizobe ithengelwa kakhulu, amagaraji asenkandla lamabili, upetrol uzobuthelwa. Lokho kuzobe kukhombisa ukuthi umnotho uzobujikeleza khona la enkandla. Siyafisa ukuthi abantu basenkandla bonke beze ngobuningi babo ngoba into engibalulayo eyokuthi ibhola namahashi kuyathandwa enkandla. Leyo nto into ngeke uziqhelise kubantu basenkandla ngoba uyabuka ukuthi iminyaka neminyaka kuyakhula isibalo sabantu abasuke bezothamela lemicimbi yethu esuke siyenzile futhi bekuthakasela ukubona ukuthi inhlobonhlobo zezemidlalo ziyenzeka enkandla. Khona manje lo ke lo mjaho uza nemklomelo econsisa amathe kulonyaka. Hlelo ke sezimo ngomumo ukuthi lo mcimbi uphumelele futhi uye ezingeni eliphezulu. Umnyango wakwaDisek nawo sibambisene nawo, umnyango wodokotela bamahashi sibambisene nabo futhi bayawabheka amahashi ethu ngoba kade siwenza nje uhlelo lokuhlunga kungakabi i-event enkulu kodwa futhi basho ukuthi amahashi ethu asesimeni ukuthi agijime. Kukho konke lokho
kusuke kukhombisa ukuthi impela umcimbi uyaphumelela futhi uzoba impumelelo. Nabamema ke bonke abantu basenkandla, umphakathi wonke nabangaphandle kwenkandla, ungakhuluma ngosho weThekwini, Goli, zonke indawo ngizothi nje asiphelele kwaNontshiza. Umjaho uzoqala ngehora lesishagalolunye ekseni. Akhona ke ama race akhona kulomjaho njengoba bahlale khona emhleni. Okungithokozisa kakhulu ukuthi kuwo lomjaho nasemhleni abesifazana basali. Kodwa ke ngifisa ukusho ukuthi ke njoba sesihlelile sesimi ngomumo nje, imali esibekele lomjaho sibeke imali engango 615,500 esibukela ukuthi ke lamahashu onke kusukela ku race yokuqala kuze kuyoba kwi race yokugcina azobe hlomula ngokuhlukahlukana kweimali zakhona. Ngonyaka odluleke isteki ke esasisibekile ku race number 1 kwakuyimali engango 50,000, kodwa kulonyaka inyukile. Esithokozela kakhulu ke nakho ukuthi ayisafani nangokudlula ngoba phela siyayibuka izinto ukuthi ziya ngokukhuphuka ezweni. Inyukile ke yona ingango 80,000. Ake siphinde silishelele eTolweni nabesilo siyabuya nezinye zendaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke izona ehamba phambili namuhla. Umhlathuze ushaye kudume lwengozi ngephini lemeya. Imathu igxeke izinyunyana ngepolitiki. Kanti bakhala ngolwezindlu emahlongwa. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-16.41 kuyidola laseMelika, libe ngu-22.17 kupondo waseBrithani, libe ngu-19.22 kwi-euro yase-Europe, kanti intengo yegolide yona ingu-$4,697.87 ounce, bese uthi intengo engahluziwe yona ibe ngu-$105.63 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ukukhula kokukhonjiswa ngama-Proteas esifazane emidlalweni kamuva uchungechunge ne-India kwenza kumqeqeshi uMandla Mashimbi aye kwindebe yomhlaba ye-T20 ngethemba lokuthi ke lo nyaka kungaba yiwona ke leli qembu lesizwe elizoqeda ngawo kuyibhadi lokuphunyukwa isicoco salo mqhudelwano. uMashimbi kusho lokho ke kulandela ukumenyezelwa kwesquad sama-Proteas esifazane esiya kwindebe yomhlaba ke ye-T20 eqala ngomhla zili-12 ngenyanga ezayo kuze kube ngumhla zi-5 kuNtulukazi walo nyaka eNgilandi kanjalo ke nase-Wales. Leli qembu lesizwe kusala kancane ukuthi lidle kumhlanganisa emqhudelweni kamuva e-ICC kwi-T20 liboshwe ukuphulwane. Leli qembu ke lizoqala ke indebe yomhlaba ngokubhekana ne-Australia ngomhla zili-13 ngenyanga ezayo eManchester, kulandela iPakistan, India, Netherlands kanjalo neBangladesh. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Nena bomlilo othatha oshubuhanguhangu washisa ikhova zasedlebe kokosha nesemabedlano kamzimba umntwana nethemba lonke leindaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.